Ngesikhathi kutheleka ithimba labafundisi lihambisana neziphathimandla zomkhandlu waseGoli kule ndawo yenhlekelele yomlilo, bazithele phezu kwezindimbane zabantu zihleze emgwaqweni eduze nesakhiwo, nokuthe uma bekhuluma nabo bathola ukuthi iningi labo ebelihlala kuyo le ndawo. We had organized that you go to the shelters and you get medical attention, basiza nabantwana. Thina siyamangala when you don't want to go to the shelters. Kanti nabo bazibekile izizathu zabo. Why thina bangasinike impahla tethu sihambe? Ngoba thina asishelwanga sikwatile kuphuma letimpahla letimpahla tethu diyadura. Angezikwati ukuthi singatishiya la. Owesilisa wakwazi ukuxhuma nengane yakhe, kwathe intombazane eneminyaka eyi-15 ubudala yashonela kuyona le ndawo. Uthi ucela usizo lokuyofihlelwa umntwana wakhe e-Eastern Cape. Into endiyifuna ntoni yi-burial kuphela, ngingcwabe ntoni umntanami kuphela nje ngiyamngcwabela e-Eastern Cape. U-Archbishop unxuse ukuthi bamukele usizo lukahulumeni lokubatholela izindawo zokuhlala. Let us try and help you nge-immediate needs zenu, ukudla nokuthi nibe kwinto indawo e-right. Yokulala, that's the first thing. Emva kokulalela izikhalo zabo kube sekudlulelwa lapho kuhlaliswe khona ezinye izisulu. Usomlomo womkhandlu Colin Makhubela uthe bakhona bazohlinzekwa ngosizo lwemali ukuze baqhubeke nokwenza imisebenzi ebekade beziphilisa ngayo. And I'm excited to say that they are finalizing the packages, financial packages that will be given to some of the survivors that are here, that are well and able to go out and work or restart their own businesses. Some of them were street vendors, they were selling stuff. They just want that assistance to go and rebuild their lives. Lesi sigameko sithinte umhlaba njengoba nomholi webandla lamaRoma Katholika ekhulekele izisulu zaso. Ngithintekile kakhulu uma ngizwa ngesigameko sokuquba komlilo esakhiweni esineziteze ezinhlanu eGoli eNingizimu Afrika, nalapho kushona khona abantu abangaphezu kwamashumi ayisikhombisa, okufaka phakathi nezingane. Ngakho ngiyanimema ukuba nikhuleke nami sikhulekele izisulu, kanti ngidlulisa namazwi enduduzo kwabashonelwe.